Kanjalo wena mfethu semncane kabi. Angifuni ukuthi nginganokwazi ngigcine sengifana nawe. Kumele ehlise kancane ukubhema. Nokwanda mfethu, le nto ngiyiqale ngimncane mfethu ngineminyaka ewu-8. Namhlanje ngineminyaka ewu-16. Kade futhi ngayiqala into isisegazini nje songibeke kancane. Yazi mfethu, ukushona kwabazali bami kwangikhubaza kakhulu. Esinye sey'zathu mfethu ukuthi umuntu agcine sey'nikela nje ngempela ey'dakamizweni. Mfethu. Yabo mfethu umuntu useyabhema. Nawe mfethu u-anti wavele wangixoshisa mfethu okwenja mfethu emzini kababa. Wathi mina ngingane yesifebe mfethu. Wangiphathisa okwesigqila mfethu. Kodwa-ke kala kusizi mfethu. Kala kusizi mfethu. Ngeke kuze kushintshe futhi ukuthi asinayo into esizoyigawula kusasa. Ukwanda mfethu, icebo lozakho. Mhlawumbe ukhona umuntu odlula siphosele igawula. Mawusho kanjalo asithembe. Esho amarazo. Zemarazo kuyabheda la kuya ngasethunjini. Angazi noma amarazo ungangipha ungamarandi oku-5 nje. Ngibamba ukuya ngasethunjini. Eh, fana kuyabheda strong eish. Uthi ngiphuthuma ngasekhaya. Okay marazo hambe kahle. Hey hey hey. Awubani ke futhi manje la? Bekwa yini la ngoba phela ngithi indawo yaphezulu mabura la. Hayibo, simuvele lana. Hey, ozele usangesikhathi sokungiphendula. Lalela la ntombazana. Anginendaba nokuthi uthini. Kodwa manje uzohlala la kuzomele lingafi. Ayigqobhekile mahhala. Hayibo, njengoba usibona sinjena nje mfethu ngicela sokhokhela ngani. Relax mama, yabona wena mangatholela wena. Yonke into izoba muhle. Hamba kahle. Bekuvume mngani, hayi futhi singayenza. Siyayidinga le ndawo sinokwazi. Ya, kanti-ke futhi ngaphinde ngizamele nombhede majidini la esihlala khona. Yabona, siphila mnandi kwazise phela amafisha into yakhona yabo ngaphansi kwakhe kuba mnandi. Okay, uma ngivuma-ke, akekho umuntu uzosidinga nasekhaya nomngani wami. Phela incane lezi ngane. Relax mama, yabona le randini khonya mina. Kanti-ke futhi ngizokwenza sure akekho noyedwa ozongithinta ngizomnikela. Okay. Sizosizamela into yokugawula nento yokubhema. Futhi thina mfethu asifuni ukusuka lana, yazi khona iy'moto esizaziyo lana ezisiphosela ukudla nezinto zokugqoka. Uyamuzwa lo mama. Sondela lapha la ngizini. Hayibo, ye wena, ungizongijwayela kabi mina yazi. Ungalingi ungijwayele kabi, uyangibuka kahle mina. Ngisiyeni nondinda mina yazi. Suka la. Yini lona le? Jwayela lo. Uyajwayela lo thalala lo. Cotha ngavele afike nje la niqhame sezomanqa ngayo. Mawenu sihlezi, hey, awudluleka lana ntwana. Hey. Hayi mntwana, hayi. Hey bayakhuluma abantu angafana kithi. Hayi, thi ubonakele la uphethe isaka ntwana, futhi uyodayisa kahle kahle. And futhi umuntu usazobhema isicefeke lana ntwana ngithi kuyafinqa le nto mfethu, yezwa. Zwana umuntu adlala ngami mfethu. Yabona phela nce mfethu ngivuke ngomunye istanshini wala eround mfethu sibabu sibabani. Kanti-ke le nyuku enginayo mfethu ngifuna ukuyihlanganisela yona ukuze akwazi ukuthi uma sindawonye ethole izinto eyi-right nje. We sihlezi mfethu. Kuthiwa bayinyoni kanje. Hayi ayikho into yakho. Mana Msehlezi, ngiyayizwa lento eshiwo uThando Msehlezi. Hawu ayi, wena wonke uvuke ngentombi wena. Awumi, ihlalaphi vele ubani igama layo yona? Njengoba ungcole kanjena wena, uyifanela nami nje. Zwana umuntu edlala umona mfethu. Phela mina mfethu sengizogqiba ikhephu. Kwazise phela mfethu la eroundini yonke bayazi mina mfethu ubulawa idayisi mina. Awumeke mfethu, le ntombi lokhuluma ngayo. Le ngane eyakuphi vele isukaphi? Le ngane lokhuluma ngayo. Hawu mfethu ingane yakhona la intuzuma mfethu ka-F mfethu. Mani, usho la kuhlala khona uBrashex mfethu. Khona impela mfethu lazi ubheki mhlawumbe ungilindile nje mfethu kuzomele ngiqaqeke ngithi kushwe khona. Mana ukuthi mfethu umuntu akasadobhi nex mfethu njengamanje mfethu. Eyi mfethu izinto ey'bhenyayo mfethu kuyacaca ukuthi asibhemi lutho. Awuthi ngiqaqeke mfethu vele nemamazi ngale ngiyathemba ukuthi lingilindile mfethu uyabona. Ayi mfethu. Ayi. Ah, ibalele abantu bashiye nezinto zabo kanje. Hey, stantion. Ah, mani ngathuki, thulani. Hey, ngiphathele nazi izinto right la, ishandise ikhala kahle. Ngabamba lapha. Yona isendlini. Ithi siyafunda ngisonke. Hawu, sengishilo. Kanti bakubiza unobani? Wena sisemncane bakubiza ba? Hawu bhoqo, anayo sengithe ukuyigoqa la bhoqo. Mina-ke bhoqo, mina igama lami ngisihle Mkhwanazi. Kanti ekhaya kule khona nje. Kodwa ukwazi Sihle Mkhwanazi. Uyabona-ke Samson, mina ngimjito ophandayo njengoba ngimtshelile. Kuzomele ngikwazi ukuthi nami phela ngithole into yakhona uyabona nje. Ngiletha mfethu uzoyithola leyo ngane. Kodwa phela hayi phambi kwengane mfethu kumele uthole noma indawo mfethu la sizokwenzela khona. Eyi, ngihlale njalo yini. Kwenziwani nokwani? Angifuni mfethu ukusala. Hayibo, kwenzakala? Nowana! Nowana! Nowana, kwenzakala? Sizani! Nowana! Boko! Boko! Kwenzakala? Sawufuna Hayi, sihlezi hayi. Kulezi insuku yazi uyasibalekela. Mina kanti kwenzekani ngaye vele? Nale ngwenya yakhe hayi imbambe ngempela manje. Akasasifuni kwanathi zabangani bakhe. Angiyeke lo. Seqala into zakhe zokuthi Dele siye kumbhemisa ngoba seqale into ingqondo zakhe zethu ukuthi usini. Mana-ke Thando, angithi lo muntu esikhuluma ngaye umngani wethu lona. Uma ungabona inhliziyo embi kanje, hawu ngiyasho uzosheshe ushone inhliziyo embi kanje. Ncedisi! Thando! Nefesi, bonakele la. Ngithe ngibhemisela abantu ukuthi staff bavele bawukhulile umkhuhlane sazo. Bafike ngicela nongisiza ukuthi esiphuthume njengamanje. Mana-ke Msihlezi, khonani la kuwena? Ungabhemisi ingane encane iphethe. Ncane mfethu, please. Isikhathi sokukhuluma le nto asikho mfethu, asambeni mfethu nongisiza ngiyamcela mfethu. Nami ngingangifaki. Ngikusiye udokotela. Ngingangifaki. Ngiyafuna ukukusiza kodwa manje akuyena le mtolo engikwazi ukusiza ngalutho mina. Ngeke ngikwazi. Asiphuthume mfethu. Sanibonani. Nokwazi. Hayi saphumile ngoba ngingasayophuma. Okay. Ah, nami ngithi angixolise ungafiki kuzo zonke lezi zinsuku ebekubambeka. Empeleni-ke ninjani? Hayi. Siyaphila Mr. Lubanyana. Iyona nje impilo le yasemgaqweni. Cha, ikona ngempela ungilethe lana lokho esho sasikhulume ngakho. Ngikhulumile nomndeni wami, unkosikazi wami. Avumile kona ukuthi nizohlala nathi. Ayi, ayi. Mr. Lubanyana, thina sifunde ukuzodala iy'nkinga emzini wakho nasemndenini wakho. No, angithi imina lo onivulele izandla emzini wami. Ngakho-ke akunankinga. Hhayi-ke, uma usho kanjalo-ke. Ngiyacela bandla, namukele isicelo sami. Hhayi, uma usho kanjalo-ke Mr. Lubanyana, nathi asinankinga. Sodlula simthothe unokwazi. Okay, hhayi-ke. Ngingathokoza uma singahamba. Sizokubona-ke. Bhuqu. Yona nto ngisela wena lapho ngizofika ngiyakhumbula. Hayi, mani, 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 mani. Yabona la msihle akunamuntu obathathile. Lezi ngwenya lezi zenze lento esimple zicrossing. 99. Asizi ngwenya mfethu, ngiyabazi mina labantu mfethu, ngiphila nabo mfethu, ngiyabazi, ngeke bangicrosse mfethu. Mfethu, ayikho yabona akunamuntu. Akunamuntu la. Bekuhlaliwe nami la. Mina mfethu. Yabona mina ngibuyele emuva-ke ngiyokubona umsebenzi abade ngiwenza. Hayi lento ongilindela udoti lona. Sengijime kangaka. Umuntu obathathile. Girls, anisho ningaki iminyaka nihlala le emgwaqweni nidla nokudla okubolile pho. Hayi, Khethiwe. Awukwazi ungakhuluma leyo nto ney'ngane. Uxolo girls. Anginankinga Mr Lobanyana. Sesidlala iminyaka ewu-4 emgaqweni sidla nokudla kwakhona okubolile all alone. Kodwa-ke siyabonga ukuthi nisamukele emzini wenu omuhle kanjena. Okay. Enough manje. Wena Nokwazi uzofuna uhambe uyofuna indaba yesikole. Kanti wena Nokwanda ufuna uhambe uyobheka noma something nje esikoleni e-college noma ama-skills. Ngajabula kakhulu Mr. Lubanyana. Ngiyabonga. Inkosi ikubusise. Yani, just make yourselves at home. Sekuyikhaya lenu manje leli nami. Kodwa mina mama ngikhumbula usisi wami omncane. Kodwa mfana wami, usisi wakho omncane akasekho emhlabeni. Sekuwosisi bakho manje labo. Hayi angibafuni mina labo sisi laba, mina angibafuni. Funi sisi wami omncane. Hawu, funi mina labo sisi laba mina mama. Was. Thulani. Angibaba. Cela wehlise. Cela wehlise. Yonke into ibe right. Hayi mina ngibafuni labo sisi engibalethile la. Mina ngifuna sisi wami omncane futhi. Wehlise phansi, wehlise phansi. Zama ukulala, ya. Zama ukulala baba. Yo, ugcineni seze walala. Ah, thank God. Nami sengifuna ukuyolala manje. Girls, wena ngizongikhombisa ikamelo lami lokulala. Girls, sekuyikamero lenu ngeleli. If kukhona enikudingayo, ngingangimemeza ngiyezwa. Siyabonga. Okay. Oh yeah, what a long day. But Khulani, yazi isinqumo esihle sosithathile sosulethe la mantombazane la ekhaya. Phela lokho kuzokwenza ukuthi uThulani akhohlwe yonke lento eyenzeka la ekhaya. Yeah. Bona they are so adorable. Let's hope ukuthi nje nasesikoleni kofike bayiphathe kahle. Yeah. I hope so. Yeah. Ingakho ngikuthanda nje yazi. Unomoya omuhle. Wethembekile. Yeah. Ngiqhawe lami. Ngiyakuthanda sisi wami. Ngeke ngivumele lutho lenzeke kuwena. Yezwa? Nami ngiyakuthanda sisi. Futhi ngingamane kufa umuntu. Ngikuthanda hawu. Qoqo girls, uyavukwa. Cela nivuke niyogeza ebese niyodla ngale nilungele kuya esikoleni. Yebo ma. Khona mama uyadla. Idla-ke ezuqeda khona uzoya esikoleni. Ma, usisi wami angithi lo. Eh, usisi wakho baba. Girls, enzani niqede. Sengi-late. Ma, sengiqedile sesingahamba. Okay, baba. Sihambeni manje ngiyaphuthuma. Singahamba. Lokwazi. Lokwazi. Sisi. Sisi. Sisi Nokwazi. Hayibo, Nokwazi. Ingane ikhuluma nawe wathula nje yini inkinga yakho? Yeah, sanibonani guys. Yebo. Yeah. Uyafuna ukubona baba? Yebo. Baba uNokwazi akafuni ukudla nami. Yini? Uyathula nje. Ninjani guys? Siyaphila mama. Ninjani khona mama? Yaphila. Yeah, sithando sami. Wabukeka angazi khathele kwenzakaleni? Usuku lwami alubanga luhle kahle namhlanje. Thanks to Nokwazi. Uyazi efika nje esikoleni ngakho kodwa usexoshiwe imikhuba yakhe ke. Awu. Wavukile lokho. Nokwazi. Ngoba kwenzeleni lokho? Mina baba bengisukela bengengithule umuntu engisukela baba bengengithule ngathi ngiyisilima bengisukela yena. Uyabona ke manje. Ukushawa ganza abantu. Asenasikole ke maxoshiwe. Uyathokoza? Cha, ngiyaxolisa ma nawe baba. Ngizomfonela uthisha wakho kusasa. Sibone ukuthi ubuyela kanjani kusasa esikoleni. Uba ngiphindele laphayana mina angiyi mina lapho angiyi lapho ngeke mina ngiyotshela nentombazane ukuthi ngenzeni ngenzeni ngiyohlanganela lena ngane angiyi lapho mina ngeke ngiyenze leyo nto leyo. Ma, baba. Kwenzakalani la endlini? Nokwazi. Nokwazi yini inkinga manje? Ey, ngazi-ke masiwenza kanjena suke sekuzoshuba. Kwenze njani indaba awufuni ukuhlala ekhaya? Ngeke ngize ngikwazi ukukusiza nami phela. Muzothula ungangitshela ukuthi inkinga yakho ikephi. Khuluma nami. Nokwazi. Ngimfuna uThulani ngiyamnyanya. Kahle kahle ngiyamzonda. Ngisazoqeda ngaye. Nale yanja le yasesikoleni isindile ngoba nayo ngijwayela kabi. Hayibo, ngeke uze ukwazi ukwenza kanjalo. Ukwenza nje kuzosidelela iy'nkinga, siyithole sesingenakhaya, singenakudla. Iyona into oyifunayo le. Nokwani, Nokwani, anginandaba nayo yonke mina lento. Anginandaba. Sazophela. Vele ngabe ngisala. Yo. Hey. Igcineni sewuze walala kumntwana. Thank God. That one can be trouble sometimes. Wena ngokwakho ubona senze njani ngalo mntwana? Cause mina nje ngi-lost okwangempela. Mina sithandwa sami bengizosuggest ukuthi ukhulume nothisha wakhe. Noma singazika noma usazovuma ukumbuyisela kodwa ey nokwazi nje ngambona ukuthi hayi miselanga nhlobo yena ngesikole. Oh, Khulani. Kumele lo mntwana abuyele esikoleni. Ngeke nje size sizwe ngey'ngane. Ngeke. Okay. Lapho nephuzu bena. Anyway, asiyolala manje. Sile kusasa. Of course. Baba? Bana kamama. Bana kamama. Hey, sona naye khona endlini. Angimtholi. Kuze usho ukuthini uma uthi uthula naye khona endlini? Mhlawumbe usetoilet. Angayaphi nje kodwa? Oh my God. Akujwayeleki-ke lokho. Ngenzeka yini umfana sasebhoxa? Akukwazi. Akukaze kwenzeka lokho phambilini. Yazini? Hayi sithi ukubheka around endlini. Thulani? Hey. Siyami. Lokho mfana. Thulani? Thulani? Bana kamama. Hey. No. No. Asikaze ukulahlelwa umntana wesibili. Isilingo phela lezi. Makhuluma njalo. Ukhuluma njalo sekhethiwe shisa umoya. Ngoba sikhuluma kanjani somthola lo mfana. Okay. Kuzomele sifonele amaphoyisa. Asikwazi ukuvele kuhlale nje singenzi lutho. Qoqola ekhaya. UDetective Mchunu. Ngiyathemba ngithole i-address right. Abantu banyana la ekhaya, right? Yeah, ngisayishilo. Uthole impela ngamidlo. Kanti-ke sibonge nje futhi ukuthi sithe masimemeza wasabela. No man, ngenza umsebenzi wami. Manje ngangitshela ukuthi yini mhlambe yenzakele. Mhlambe futhi yenzeke nini? Detective, umfana wami la uThulani ona 14 years. Ekuseni nje siyavuka la endlini akekho and sisakhathazekile phela siphithene amakhanda. Okay, sir. So mangitshela nje mangabuza ukuthi anikathi ngivuke ekuseni. Indlu ibikusiphi isimo? Ngabe mhlambe beqekeziwe umnyango noma mhlambe ukhona ukuphuka amawindi, mhlambe ngabe kukhona okusolisayo mhlambe. Yabona nje msesho ukutshela iqiniso. Uma uthi uyabheka nje nawe ngokubona nje amawindi neminyango ungenalutho. Asazi ngempela ukuthi khona kuphi okwenzakele. Ngabe zikhona izitha mhlambe ozaziyo onazo? No. Eqinisweni nje angazi ukuthi uba ngenza into efana nalena. Ish. Kuzwakala kunzima impela. Kuyezwakala. Okwamanje siqedile. Kodwa nginithembisa ukuthi sizoqhubeka silokhu siphenya ukuthi ngempela ngempela ngaba yini eyenzakele. Sizoqhubeka lokhu ngifika nje ngithinte nginitshele ukuthi yini eyenzakalayo ngaleli cala. Okwamanje ngicela ukuthi ngihambe. Nime usuku oluhle. No, kulungile msesho. Hambe kahle. Sawubona. Uba wena emzini womntanami. Yebo. Khethiwe Khulani. Sengifikile bo. Sanibonani ngane zami. Yebo ma. Hawu. Ngaze ngajabula ukubona. Uphi uKhulani makoti? Namanje akatholakali kodwa umzukulu wami. UKhulani ukhona mama. Umzukulu wakho nje kuphela ongatholakali ndawo. Ngiyacabanga uphambene nephoyisa la ngaphandle. Bese nike nawo abahlolwa wodwa. Ngeke ngivele phela ngihlale nithi deke nje. Umzukulu wami lo lahlekile. Angithi uyazi mama ukuthi thina la ekhaya sikholelwa kulezo zinto. Ah nakho-ke. Nakho-ke. Ebese ngicabanga sikhona okuzonilungela. Nanka amehlo ekakumbombo. Sanibona. Ubani-ke lo makoti? Ingathi ngihamba ngixosha lonke uvucu nje. Angithi lezi ngane ma ukhula naye ekhuluma ngazo usuzozoyifunela ikhaya la ekhaya. Ha! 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 Awuthule ntombi kaMkhize. Mi, wabeka isikhwama sami ngani? Hayi, cha la ekhaya nihambe nixosha yonke imfucu mfucu nje. Ave ingicika lento yenu. Hamba kanjani singena la? Angisakwazi. Ey mfethu yazi sinenkinga mfethu lapha edodeni. Silahlelwe usisi wami omncane mfethu akazi umbona. Ngikaze ngibone. Ey mfethu unokwazi akwazi umbone nje nakancane nje mfethu. Mfethu angikaze ngibone. Ish, inkinga-ke le. Yazi ngazi nokuthi ngizoqala ngakephi nje ngithi ngiyambheka. Kodwa hhayi ngizomthola, ngizomthola. Mfethu, khona into engifuna ukusize ngayo encane mfethu lapha edladleni asigcwaleni ngapho. Sigcwaleni. Sure. Mfana wami, nawe makoti. Ake ningitshele ngempela ngempela yini eyenza ukuthi nilande imigulukudu le emgwaqeni niyibuyise nenizoyifuya la ekhaya. Kodwa ma athi sayixoxa lento kudala savumelana. Yini manje uqale phansi kanti nokhethiwe nangu la akanankinga nalento. Yini manje wena uzoqala phansi? Awume please. Yes ma. And bazana kabi noThulani manje. So please ma, stop it. Angisho lutho mina. Kodwa ngiyodela mhla lezi zinto lezi zaqoqa zonke lezi zinto la endlini zahamba zayoyidayisa. Ngoba lento ziyazibonakalela izinto zomgwaqo. Amaphara uqobo lawo. Buka ke manje. Uyayibona ke manje into oseyenzile. Hayi suka. Usukhale wakhala manje. Ugogo lo ucabanga ukuthi ubani lo gogo lo? Indaba ekhulume ngathi kanje wenze ngathi uthi thina siyizele lana. Uhlisa ulaka, kusalahleka uThulani. Hayi, kulungile. Ngoba uthi angihlisa umoya, kulungile ngizokwehlisa. Kodwa kusazoshuba sinawani. Sazoshuba amatafula sazobheka phansi phezulu, sazochitheka igazi. Mntanami, ngithi angizoxolisa indlela akhulume ngayo ugogo. Ngiyazi ukuthi ayihlanga kahle kuwena. Ngiyamxolisela yebo mama. Hayi, ayikho inkinga mama. Ayikho inkinga, ku-right. Okay nana, ngiyabonga. Yebo. Nidlale kahle. Hawu, uphi uNokwazi? Eish ma, uNokwazi unyamalele. Angimazi ukuthi uyephi. Angimazi lokho kwangempela futhi. Okay. Ubani-ke manje lo? Imama ngingachaza. Yabo ma lona umngani wami uNomfundo. Ubengisiza ma ukuthi sifune uNokwazi njengoba edukile nje singamazi ukuthi ukephi ma ngiyaxolisa. Alikho igama alikho igama elihle njengalo alikho igama ukuthi umbozeni lana. Hawu! Hawu! Yeah, abantu! Awungamzukulu wami. Hayibo. Ngomzukulu wami. Kwenze njani mama? Mama. Kwenze njani? Ngomzukulu wami. Kulani? Kulani Khethiwe? Phuthumani, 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 phuthumani. Hayibo. Khethiwe. Hawu. Ngengingenzeni kubani mina? Baby. Anginalwazi ukuthi ngabe bangenza lokho. Yabona nje mfethu. Sakhathazekile nawe. Ma. Mama. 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 Ma. Mama. Uyakubona mina? Ma wami. Mamkhize. Mamkhize. Uyakubona wena? Lifunani iphoyisa? Hlisa umoya ma. Ngiyakhumbula ngibona umzukulu wami eshonile. Mama. Guys, mama. Ngicela nisuke kule ndawo. Ngoba from now use-crime scene. Umzukulu wami kodwa. La manje ngindaba ama-forensic. Ah, kodwa ngomzukulu wami. Umzukulu wami uphela kwakhe. Sikaze sihambeni. Ngiyeke khona ngiyeke. Umntanami namlona. Mathulani. Ngicela uhlise umoya phakathi. Okay. Ngiyabonga sir. Hayi, sesingolinde kwenayo ngolimi mfuzo. Ngiyakuvumela. Ineyikho so. Ayihlisa umoya makoti phuze nawe amanzi mntanami kuzolunga. Okay, thanks. Thina sama zama ukuphuza amanzi. Zama ukwehlisa ilanga. Eyi sekwanzima kodwa bakithi. Good people. Angiqondile ungazwelani nesimo. Kodwa manje ukuhlala kanjena singenzi lutho ekubeni umenzi wokubi ebhizi tanasa la ngaphandle ngeke kusize ngalutho. So bengifisa ukuthi nginipheke nje ngemibuzo embalwa. Uma ninenkinga kodwa. La kulungile detective. Kodwa Nkosi. Ungabuza. Yabona umuntu owenze lento ufuna jeze. Angithi nithena la endlini bengagqekeziwe, right? Nkosi impela. Kuyadida lokho. And ngale nkathi iminyango ibivuliwe. Ibivaliwe yonke iminyango. Ngale ndlela ejwayele ukuvalwa ngayo. Angithi. Kunjalo. Oh yeah. Mhlambe mnumzane Khulani uma ngabuza nje ndoda. Awukho mhlambe okukhohlwayo baba. Mhlambe umuntu mhlambe mhlambe onesipele sakhe. Uyabona nje ukukhuluma iqiniso sekuthiwa umuntu onokhiye la uyena okhethiwe yimina kanye naye umfana wami uThulani. Oh Nkosi yami. Uzilala ngokuthula mfana. Mfana. Yazi ndoda uma kunjalo ke. Azi ngiqalaza ngibheka la. And lento zonke impendulo zakho zingikhomba endleleni eyodwa. Umsolwa ukhona khona le ndlela. Yini amantombazana amabili enawabuyisa la ekhaya? Hawu. Ngiyazisa kodwa ngomzukulu wami. Hayi, awume kancane, please. Amantombazana ngeze ayenze leyo nto. Yabona nje mina ngiyaxolisa kulana. La endlini ngibona wena kuwena umsolwa la ngoba amantombazana ngeze ayenze le nto le. Uthi uyadlala detective. Ingayenza kanjani leyo nto? Enganeni yami. Wephoyisa. Phuma, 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 phuma uyofuna ababulala umzukulu wami. Ungazongihlanyela wena la kanti akwazi umsebenzi. Phuma, phuma. Ungangiphazamisi. Ungihlanya ngempela. Ungangiphazamisi. Ah, ah, ah. Ungangiphazamisi. Kanti uyahlanya wena phoyisa ndini. Ndoda, Sam. Ma. Khethiwe. Kanti uyahlanya. Ngiyabuya mina wenze Kanti kanti la ekhaya. Ngihambe ngiyolala ngikhathele. Siyobonana ekuseni ntombi. Okay ma. Hayi. Nami ngeke ngiyolala manje. Good night ke makoti. Khethiwe. Mama. Nobani? Nokwa? Hawu baba wami. Khulani ubuyile. Ngaze ngajabula ukukubona. Ya ngibuyile. Awume uphu ugogo wenu no noma wena? Oh, labo. Basa basaye ey'tolo. So lokho kuzonikeza i-chance yokuthi ngikubonge ukuthi usidabile lo sisi wami emgaqweni. Usukuthini-ke manje? Ubonga kanjani? Angisaqondi-ke manje. Hawu kahle Thulani. Ngeke ngize ngitshele muntu. Kuzobe imfihlo yesibotho. Ngeke. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa njengamanje ngiyakhumbula. Ngiyindoda eshadile. Ngakho-ke fune umuntu ozongibala iy'nkinga emzini wami, please. Wenzani ma? Namanje usala. Azini, ah, awuthi ngiyophuza amanzi, ngiyabuya manje. Awu usuyaphi manje? Awuhambe. Hello? Cekuze udictative mchunu le ngikhuluma naye. Yebo, sacela uzosisiza bandla. Ubaba wami ubulala i-step mother sami. Manje uyanginukubeza ngokocansi, cela nizongisiza bandla. Ngiyacela bandla nizongiphuthuma, cela nizongisiza ngiyacela. Yazini manje. Cha uthi ngiqole. Awu, kahleni bo. Woze wokugcina. Woze wokugcina. Ayintona ukhathale. Ngeke ngize ngitshele muntu woze wokugcina. Hawu, musu kwenza ngathi awufuni indaba. Funa Mseshi. Awu ndoda. Kade sinawe manje police station. Siyaphindela futhi. Vuka ndoda. Vuka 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 vuka. Hayi, Mseshi, Mseshi kube ne misunderstanding. Hey, hey! Hey! Thula wena. Ngithe thula wena mani. Ntombazane. Ntombazane, ungakhathazeki uzoba right yazi. Sesifike thina bomthetho. Uphephile manje yazi. Into ezokwenzeka manje sokuthatha senawe dokotela. Sezani? Wena saba nawe. Ima amaphoyisa khona okuyifana ngikhombise kona. Hawu. Woza sikhombise. Woza shesha. Woza sisi. Ngizokubolela ejele. Hawu. Injani nje? Ah, kodwa nkosi yami nokumayelana nani ngempela ndoda uqale kwaba ingane yakho manje unkosikazi wakho usuphele futhi udlengula intombazane yini inkinga yakho ngempela ndoda. Awu kodwa nkosi yami. Ndaba zami ngomkami. Qale wawuthulani ngane yami. Manje umkami Kahle kahle. engeyisola ngisuke ngaletha ngayo emzini wami mina. Thula ndoda. Kwehla ukuzenzisa. Nawe uyakhona. Ubolele ejele. Ngikutshela mina. Ntombazane, ngilwa nawe dokotela. Noma nje semakhazeni yesendleleni. Usamile. Wena uzofela ejele, mgodoyi. Ey, hamba ndoda. Ntombazanyana, unjani? Ngingamthola uMr and Mrs Lubanyana kuningi bakuphathele khona la ekuzomele futhi ngiku-installe. Hey, abekho. Basanda ukuphuma manje nje. Angazi noma awumandini ubuye ubuye. Angeke ngikwazi ukuthi ngenze lokho nkosazana. Yabo lo mshini iwona wokugcina osusele futhi uwulozolo ngendlela eyisimanga ungaphambili. Mangase kuthiwa ngampela angibafaki shuthi angeke besawuthola. Makungiphoqa ukuthi ngibalinde, ngingabalinda nkosazana. Oh, okay, so Mr. unalo igama? Oh hayi, mina bangibiza ngoSiphamandla umfoka Mdletshe. And futhi la ekhaya kade ngakwazi since from 2014. Kahle kahle wena uba ntombazanyana. Mina nguNokwanda. Ngisihlobo sala ekhaya. Nginosisi wami la ngenza ukudla. Angazi noma ngikwenzele yini. Hawu, ushintshwile. Phela kade kusile ngingena imizi nemizi ukuya ngasethunjeni khona engikudingayo. Ungakuletha nkosazana. Okay. Ngiyabonga ntombazanyana. Okay. Ngisala ngale ekamereni ngiyodla. Hayi. Khuleka ntombazanyana. Sawubona mfana wami. Yebo njani ma? Ngixolisa ukuvedane ngiyaluzele nje endlini. Into eyinkinga yami sekuyisikhathi eside ngilindile nelanga selishonile. Hayi ngiyakuzwa. Uyazi ukuthini? Labantu ade befonile manje. Bangitshela ukuthi sebeyoze babuye next week. Ngakho-ke wena ungaqhubeka nomsebenzi kuvele uzowenza. Shuthi usuyokhokhelwa yimina. Hawu, ushentshwenile uma wami. Okay, qhubeka-ke mfana wami. Ngiyeza mina ngiyabuya manje. Hhayi-ke ushentshweni uma wami. Ngizoqeda khona manje. Hhayi-ke sengikwenzile besivumelene ngakho. Angethembi ukuthi ngiyayithola inkululeko yami. Ya, okwamanje uyayithola. Kodwa wazi ukuthi wenza into encane nje. Encane nje ebheke eceleni. Uyazi nawe, ngizokuhlinza. Ay, ngiyabonga. Bengisaceke ngiphi ithuba nje ngithi kuyogeza. Yey, yey. Ungahamba ukuyogeza. Wenza one mistake nje. Sikujongile. Ya ne. Ntombazanyane kunokuncane ngifisa ungisize ngawo la ngishoda nge-HDMI cable and uma ngikhumbula kahle ikhona la ekhaya. Ngingakwazi kodwa ukuthi ngoyibheka. Cha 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 cha. Engichazayo ukuthi kungcolile yabo, kungcolile. Wena ngichazele nje ukuthi into ebuka kanjani, mina ngizoyilanda ngibuye nayo. Ntombazanyana angikholwa ukuthi ungakwazi ukuyibona into ecishe ifane njengale. And futhi ukungcola nami akuyona into eyinkinga. Izinto engijwayele ukusebenza ngayo lezi. So please ngingakwazi kodwa ukuthi ngoyithatha. Cha, ngeke kwenzeke lokho. Awuzwa yini? Myeke lo, myeke lo ababulali laba. Laba ababulali uKhethiwe noThulani. Kanti kwenzakalani? Into ongayenza nje ukuthi ubize amaphoyisa. Uyahlanya lokho. Ngiyabonga ukuthi umsizi. Uyasangana lokho. Biza amaphoyisa. Ababulali laba. Uyasangana lo gogo ekhanda lakhe. Ngiyabonga ukuthi ungisize. Ngenze bengenziwa inombango sazwana. Okusukela manje ke senza njani? Mina ngiyazi lento lengibhekene nayo manje. Yini kumele siyenze? Ngcono simbambe sambonana. Nginesiqiniseko sayo yonke lento eyenzeka la. Mina ngathi ke ngisakwazi lento le yenzeka la. Into engiyifunayo imali yami ngihambe. Gogo, ngicela imali yami gogo. Imali yami ngihambe. Awumyeke, athi ukuphola kancane. Futhi wena-ke nje awuyindawo. Sewubona okukhulu kabi. Usho ukuthini uma usho njalo? Mina ngihlangana nayo yonke lento eyenzeka la. Into engiyifunayo imali yami ngihambe. Cela imali yami ngihambe. Ngikutshelile ngathi ababulali laba. Wangafuni ukungilalela. Hey, shut up! Gogo. Hayi hayi ngeke. Ngeke gogo. Ngicela imali yami ngihambe. Ngicela imali yami. Imali yakho ayikho. Angikwazanga ukuyikhipha ebhange. Sisonke la, sisonke. Ngithi ngitshelile ukuthi abantu balekhaya bekho bakhetha ukubalinda. Uthe uzobalinda balindeke. Hlala phansi ulinde. Sukum, sukum, sukum! Ulinde uzama into ebhedayo. Manje. Ngidedele mina ngihambe. Ngingenze lutho nje mina. Angazi lutho futhi. Bakubulali la. Think you wanna think. Lento le ngeze kwazi kuphela nje. It just can't. Okay. Kumele ngiyenze manje ukuthi kulale labantu bese ngiyabangcwaba. There's no other way. Yazi uthini? Uzodinga sizame iqhinga la. Zingaze zibuye lezi iy'ngane. Ima zama nawo umese la. Hey, nawo umese. Sondela uthathe. Nababulala izinto lezi. Zama mfana wami. Ungiqaqe nami. Hey. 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 Hayibo. Awe Jesu. Awe. Asheshe mina. Ubani lo? Hayi ningathuki. Yimina mantombazane. Senje mina ngizonibheka. Oh, ubani detective yena? Njani kodwa? Ngiyaphila, ngiyaphila. Hawu. Sisi wakho angimboni la. Ngithe nje ngizonibheka lana. Uphi sisi wakho? Oh, usaphumile detective. Hawu. Okay. Hayi no, ungathuki. Akonakele lutho. Bengilethele nje okuya ngasethunjini. Ngaphambi kokuthi ngikhohlwe futhi nakho okunye okusalayo. Kusasa ngizofika ngizonilanda la. Ngihambe nani nginise ekhaya leni lisha. Lapho enizizwa khona niphephile khona. Oh wow, siyabonga detective. Futhi mina nje ngiyasaba lana. Sibonge kakhulu Nkosi yami nangento yokudla. Hayi khuleka, khuleka kuyintokozo nomngeni ukuthi ngikwazile ukusiza. Kulungile nami vele ngibungizele nje lokho ukuthi ngitsheke ukuthi ngiqhuba kanjani noma sengibonile ukuthi ni-right ngiqhuba kahle. Kodwa kulungile ke izokhuluma kahle kusasa nisale kahle. Okay, hambe kahle detective. Hayi mama. Kuzomela sicabange fast. Mina ngeke ngikwazi mina ukuthi ngibaleka nengane encane. Ngeke ngiyenze lento leyo mina. Yehlisa umoya mfana. Lezi zinto lezi ayinanembeza. Zinjalo ayinanhliziyo. Hayi hayi hayi. Ubaba ngifundisa kakhulu mina. Sengaze ngibalekele namantombazane. Ingane encane lokwenza akukwazi. Usamile. Ngilandele. Ngiyakukhuza mfana. Ngiyakukhuza. Yiphi le ntombazanyana? Ingakephi? Phuma lapho khona. Ngadlala ngidlala. Uphi lo ntombazanyana? Aphuma. Ngadlala ngidlala lesibili. Ungakephi? Phuma lapho khona. Yabo namhlanje ngimnawe. Yabona manje suyisusi. Uzone. Phuthumani, phuthumani, phuthumani guys. Sihambe sekhaya ekhaya leli lisha.